Into enjalo ke babi kanje. Mawukuthi le video ngifuna ukuthi ifike la kufanele ifike khona. Wena uzothatha inombolo yami mnumzane uyibuyisize ngakumina kuphinde kube yimina uGeneral. Siyezwana? Ukuze ungidlalela umaqala wami, inombolo yakho ngiyayixegisa ngiyayihlehlisa. Ngiyibeka on hold. Wena uyoze futhi ugcwale emkhambathini wama-26 mhlawumbe nomshayisela iy'nombolo zami imali yami ngithi ngishayisana ndoda. Phakathi short. Mayendeni. Oh yes sipataliyani. Wena lokho usiphakamisela ithupha wena manje hlisa leyo nto hlisa. Wena iziphi usabela uphinde ubheke nto usabela into emhlophe seMpumalanga la ziphi? Baba. Ijele liyamemeza mnumzane indaba zihamba kanje emawindini. Angithi uyangibamba ndoda. Weziphi wena manje ziphi indaba ezisabela emawindini? Baba, futhi ungalokho wena ufuna ngibiza uGeneral wakho wena lozosiphakamisela o6 la. Siyibambile inombolo yakho wena ndoda ukuthi uphuxike inamba. Oh bese ngizwile. Bese sizwile ukuthini? Xa futhi khala phansi wena manje empetheni kaLavmo. Ufundelani ngeFototofopedic wena? Ha? Ufundelani ngeTofopedic wena? Sezongibuyela inombolo musukenze lo Lavmo. Ungezi into ozoyisola ngayo. Fuck off wena ekusasa. Too short. Angibambele umdiyadiya la nginyuke nayo le nsha. Lavmo awukwazi ukwenza lo kanti Ya. Ngisizokhala wenzakala Lavmo. Sister. Kwenzeke lutho sister, eish. Handyman ngicela ukulande. Usuyaphuma namhlanje uthola iparole. Oh, ngiyaphuma. Uyaphuma. Hayi sister uphuma kanjani umuntu ngeparole umbulali lona man. Kanti sekutholakala obunye ubufakazi ke Lavmo. Uyaphuma. Asana, ngilande. Ubufakazi sister. Sister ayikwazi ukwenza yona handyman sister ayikwazi ukwenzeka le. Ukwazi ukuzwa ngesiphoso. Ngisihlele. Efuthi itaya kanjani inombolo mfethu? Ephethe imashi ke le namba. Yazi mfethu bese ngimphakela lo muntu ngithi ngiyamashisa la kuTofopedic ekusaya yazi into short. Angikwazi ukuthi ngaphike ngideke kanje ndoda singakhali ekusaya. Ukukhumbula yini washo wena man. Sanibona igama lami nguKhonza uNkulunkulu omdala oshintshile waba yikholo hawu kade ngangiboshwa ngoba phela ngangintshontsha ejele ngagwazwa kabili cishe ngashona budi ngophuma ejele manje usicocela kunjani lapha ejele uphatheka kanjani impilo yakho Yabo mina from day 1 ngifike ejele akaze ngize ngibhenywe yabo too short lo mzapapa lo too short usubuyele kule nonsense yakho ke manje yokwenza yonke lento lemini zisharp vele yabona mo sesungisodamazile la sekuyayiphumela manje akusekho ngisho ma break khome ngisho hand break kayiphume kayibhutuluke yawazi n2 akho ngisho traffic cop lapha kuyaphumela nogwaba ngewukuthi hayi awusangibamba baba imisebenzi yakho le Anoba ngathi Sterk man esinjani wena into engavene ngayenza ke nje ngasethi example ngisafika ngathi ngihlika kunola kunephoyisa uyiphethe le show le khuluma ngeyiboshwa internet angivele ngisethi sibonele ngisafika ngibona uma hand la ubona ini uhandyman man ngempama ngicathi lona elahamba lasentshela zonke ezinye iboshwa la ngaphakathi ukuthi kunosomdenjo zayo ngoba yabo mina ngifika umuntu bengembona eseza le kude ngithi yabona lo uzongibhedela and ayikho into ebengidume ngawo mina ejele njengempama from day 1 nje mina akekho umuntu okwangijoyela lapha ayibo uyela ngempela ngathi ngifika lapha kukhona lezi zama 28 kunenye ibhara lapha kwakuthiwa Lavmo ngifika ihlonisho beyisaba ihamba nomunye ushotwayo nje kwakuthiwa u2 short ngabanyisa ngifika nje ejele ngaqala ngabo ngobani ngase ngizwile vele iboshwe ezinye ikhuluma kodwa le ngaqala ukuboshwa ukuthi laba bayahlupha la ngaphakathi ngathi ngifika kanti ngizofaka esolini yabo ngathi ngithi singiyafika kwathiwa uyena uLavmo lo ngathi uza la bathi hayi ngiyaxolisa brazo bengazi ukuthi uzoza le jele bengazi ukuthi umuntu ngathi woza la wenziwa yini ukuthi uhlupha abantu le jele ngabuthi waxolisa la umbhedi wodwa eselini wasuka eselini walala phansi wangilalisa embhedeni handyman wazowakhulu mama Semba man lokho kwakuthiwa ushort kwakubhizi kungenzela itiyeke nje wona njalo makuthiwa nje ngangaphumi ngiyophaka
Ukangazi ukuthi nje njalo uma kuyophakwa uyahamba ayongiphakela angilethele. Yonke engiwashela Usitapa kancane lo, usitapa kancane la mo. Yazi wena lo wangijoyisa no Andy man. Buka manje lamasimbi ahambe wakhuluma ngathi la mfethu. bengiyinkosi bengihlonishwa nje kakhulu. Ama 26 yonke into bengihlonipha ama 28 ngingeyona inombolo ngisatshwa nje mina ngamagalela amempama ukuthi ngiyazi ukuthi ngishaya empama nenkosi phakathi engene mase ngishayile kucaca ukuthi ayisekho enye into engaphindi ngithini. Mfethu yabona umchita mfethu iyalibamba elingashoni uma Andy yazi uma Andy ade iqale into yakhe yabona umanyonyoba lo. Bathi abantu bayahlangana kodwa into abayihlangana. Yabona lo mchita ngumama uqoqoqo. Awuthi ngiqedile. Le baro mind egcwalisela le nje one day is one day. Andinamali ndizoyithatha phi imali ndingasebenzi njena. Ngifunani uShotsi ungibizelani? Hayi sister, ngizofuna imali yami back. Uyazi ukuthi phela angiqemanga mina. 200 kahle kahle sister. 200 ngangithe 1000 ngisahlanganisa 1000 nje uShotsi. Hayi khuleka sister. Uzoyithola ngale ilapha kusile yethu. uShotsi ngangijwayela kambi yeso. Ngangijwayela uShotsi. Angisuyazi ukuthi imali bese ayivumelekile la ngaphakathi. Hawu ngithazi ukujwayela nesibosho sister, ukuthatha imali yezibosho nokufuna uyiqemisa akuvumelekile le jela. La ngaphakathi bangakholwa mina noma wena isibosho. Mangase leyo ndaba ifike kwabakhulu bazokholwa baphathi kwami nawe. Sister, kanti unjani manje? Ilalela ngithi uShotsi ngoba unesicefo kakhulu. Yabona into besizama ukuyihlanganisa la. Iphelela la njengamanje shezwani. Sister kodwa ayikho fele into yenzani? Ushotsi ngicela uphume kumina. Ayikaze nje izisebenzi yabona kumanje awufikeli kumina. Bangithi ngicabuze njengamanje zokwenza njani? Sister. Hayi uShotsi ayiphele. Phinde ngizwe. Ngizwe uShotsi. Songiqedela umsebenzi wena. Shangathi kakhulu, ngiyafuna, ngiyalihalela. Lapho khona wetali ngiyakthanda Msebenza ukho ngishuta ngemali Could you mastandana Hey baba liqine itafula. Yabe ndimena waqatha lo lapho. Lapho mosazigende isizwana mina nawe. Shut up wena. Hey, owayibona icoffee table ekhulumayo man. Itafula lithule. Ramane. Qina itafula baba. Hey. Sushoti. Aweza maketanga. Ngiyaweza. Mfethu yakhumbula ngomunye unyanga kushayisa amaketanga ukuthi uzadalekana. Kwaqhamuka wayindoda sayibiza uma hand. Hey uma hand. Eyangidenda leyo ndoda. Hey, Handyman, shash. Angimoshela isikhathi. Awukisho kuthiwa. Asikisho kuthiwa izinto ziyafana. Usayikhumbula intofontofo. Lapho musu kuyenza lento ngiyibuyela nje njele ngokodwa. Hey mfana wami, iyamasha iphinde ishayise ndoda. Isebhilidini lika Lammola. Ubucabanga ukuthi ngeke uzubuye. Yazi besibize parishini le ndoda. Hey mahenda, awuqedeka ngisho 24 hours. Hey yazi wena lento ekuthiwa i-escape plan. Hey awuzoshaya udaka lokugcina. Except nami, walazo udaba.